ingwe edle ezinye ingwe babukele emakhaya namhlanje ke sisabuyela futhi lapha ya kusisi lo kababa uMkhize kodwa ke babukele nani niyazi anginamane ngangile ngamaningi ake sinikeleni khona before sinikeleni khona babukele ngicela ungakhohlwa subscribe ni like ni share phela danko Uba manje. Yebo, hamba kanjani? Uba manje wena. Hayi sorry saxolisa ukubuza ukuthi uba ngathi. Kodwa manje siyaxakeka ngoba sabezani safica nje insizwa. Athathe sijwayele ukufica abantu besifazane. Ngoba kuhlala bona. Okay, ngicela ukubuza ukuthi singangena ukuze sizokuchazisisa ngani. Ngoba nginesifiso sokwazi ngingangena. Hayibo. Umuntu lathi isifiso sokwazi ukuthini? Awufanele singaqala ukuthi ngibona amakhamera Oh bafu hamba kanjani? akaphela futhi njalo. Alright, hayi. Mina ngingwe. Hamba ngaphansi kwehlela umgose. Oya, samba la ubaba uMkhize. Akuseke kokuqala sifika la. Oh. Kasho ngaqala ngoba Alright. No, besenze jathi bese ngicaka ngama highlights. Yeah. Alright. Wesenze mfowethu kahle la. Azile kuwena. Oh yeah. Size kulo siswana ekhaya. Kahle labo sisibala ekhaya. bese uthi angazi ukuthi yana wemuntu ehlanganise naye. Lo into uzinhle lo ntombazanyana. Oh, uzindlala. Nosisi wakhe lo muntu. Kahle nami vele ngaya la endlini uzindla ba. Ungaya? Ungaye kanjani? Kanjani? No, kahle uzindle njoba ngiyela endlini. Umuntu esibambisene naye osithanda naye. Okay. Hayi. So, lokho ngishiyelana. Bengivele ngibuyelele ngizwa. Oh wena just nje ushayile irambi. Yabo ngimbashe kahle. Okay mfethu singaze nje simo samaseko mfethu sike baba uMkhize ngicela ulibekele umfethu udaba ukuthi kahle size ngani la ngoba uyabona lapha ya inamba le engayishiya ngangithe abafone bayalokhu nje yonke into nobaba uMkhize bachaze ukuthi bazoyibuyisa kanjani imali kaBaba uMkhize kodwa bakwenzanga lokho so sesenza ngenye indlela ke manje you understand and ezoba buhlungu Ngicela ukwazi kancane mhlawumbe ubaba ngibona ngathi athi wamezwe ngamazinhle. kwakuyindodakazi kazinhleke le iyona le kwakuthiwa ubaba wengane kazinhle Athi ngasho isibonga ngaqala ukusezimpela isibonga. Kabazela. Uyempela ke lo ubaba wengane angithi uyambona ku Ngambona. bathini umuntu odona uyahleka ungahleki Ngathi kushuthi umnazi. iya mnakweni lo kahle baba uMkhize mchazele ukuthi size ngani umfowethu la singamosi maseko Awula lapho into esize ngala ngisofuna imali yami ekakade ngangilindela ngayo uzindle. Cela kancane ke baba. Kancane bakhabaza. Rent. Yebo. cela umlindi achaze mase uyakhuluma mchaza baba Imali yami ngangondla ngayingane. Weba uyayazi ngande kabanzi yokuthandana nozindle. Hey, uzindle angibeke Sithombeni ngisaqala umshayela wakhuluma ngokhabazela ngangazi ngamahlambi ngoba ngangakwazi ngokubona. kabazela kusingane yakhe ibhomu le ayibanjiswe Oh, iblazer nake. Wesilima usithi. Hayi lutho phela mina ngambuza. kanti nawe ubaba wengane Hayi cha mina ngisiwa ngoba. oh wini wena Uthi phela inqola ihamba noSeli ngangeke mina ngimiye ngoba nakhe nengane yabo. alright ngicela ke baba uMkhize umchazele mfethu ukuthi kahle sinakalephi Usesikhathi. Wethu ngilanga imali yami. Lendi. Ngilanga imali yami futhi. Ngakade ngimthengela ngayo izindle. Ingubo ngondla ngayo. Ngoba njobona nje wena uthandana naye. Ngakho ngithi isilimo. Yabo? Cha phela mina
ngeke ngiyeke ukuthandana naye yabo because yena noma ade fika kumina izinto ezenze emasadeni mina ngisuke ngekho ngabhekho yabo zonke lezi mpahla oyibona la endlini nangu wayisenga kusho ukuthi kuyingxenye yezinto azoyilanda uKhabazela yabo nje njengoba yabo mina mfethu ngingachazela ngithini mhlambe usawoti wathengwa imali kazindli nalesa sinkwa nalela sopa babo yazi nalabo tamatisi lalela ngitshela i-true story baba angidlali uzindle ngihlezi ngifana inyanga nenyanga imali ethi ufuna ukurenta ngathi uwemede noKhabazela yarenta kusho ukuthi ushaya ngapha eshaya ngapha eyi bomfethu-ke lalela-ke thina sazi ukuthi kwenzakalani kuleli ligame empisileni so thina esize ngakho kahle kahle sizolanda ungakhabazela bafethu kuyanizwa angidaze ngani kodwa ngizoyidaza inkani because njengoba ngiselela endlini imake uma ukhuluma kabili uthi angidaze ngani ngizoyidaza inkani uqonda ukuthini ngiqonda ukuthi angeke ngize ngikwazi ukuvuma nezinto zomuntu engekho endlini yakhe kanjani since mina ngila engishiyela angeke ngikwazi ukudedela izinto iphume la because yena wazi ukuthi khona mina la mengathapha ulutho la icala likuba lebuningi uyazi yena ukuthi into ikabani ezila endlini alright it's fine ngiyazi ukuthi uyazi ukuthi ekabani noma mina ade ngifihlela kodwa ngicela ukuthi ongcono kube khona yena yabo lalela mfethu ngendlela ekuyona ukhona akekho kuyafana la kuthini manje mina ngeke ngize ngikwazi ngifuna uqamba amaba phela manje senze njani-ke thina yabona mathiwa ngifika kini ngizofuna into yami ungekho kukhona omunye umuntu lokho sekuwekho umthetho angivumelekile wena ngicela nawe mhlambe yazi lento kanjani indaba yomthetho mina into engayisisebenzi leyo umthetho wona lo nivunayo nenze ukuthi nenze benze laba lokukhohlakala kwabo kodwa-ke okungenani ngicela mhlawumbe ongcono ngizama ukuthi ima-ke wena nawe indoda kithi nawe indoda ukuthi mina ngithanda ukuthi lalelake kwadlala ngobaba umkhize la ngomhlisa ingane mhlawumbe mhlawumbe angazi anothi ukuthi angazi mhlawumbe angizwa ngeke akwazi ukukuza ubaba umkhize mfethu iy'mpahla zami thina into esize ngayo la iy'mpahla ekhona usisi engekho soyithatha bafethu mina ngeke ngiqamba mama ngishaya phansi umuthi ngeke phela uyagoloza ima sekuyi-part of yokugoloza leyo umuthi ngeke cha kona ungasho mhlawumbe kanjalo mhlawumbe iphatha kodwa angivumi awuvumi ney'mpahla zami yebo ezakho Khabazela kodwa ngifuna ukuthi kube nofakazi ozoba khona ukuthi iy'mpahla ezakho wayekhona mina ngingekho lalela mfethu angithi ayibo lento le ufakazi wakho iwona uyofika usho ukuthi nawo hayi ngeke akahamba ayovula lapha kumabona bafethu okungenani ongcono mhlawumbe ngizomzama nomsekhona noma nibuye ntambama kanjani ukwazi ukuthi nami ngigculisele awumzama umfonela manje into ey'nkinga ayibambe khona sengisebenzile manje so ingakho ngithi ngicela ukuthi nibuye ntambama nikwazi ukuthi lento siyihlale sibe right mfethu Khabazela ibe right nami Khabazela uthini wena mina ngifuna ukubenenkinga yabo ngafikela endaweni yakho ayenzeki leyo nto ngihamba nezimpahla zami mina manje nomfethu angimazi angifune ngisho ukumazi kathathe icala inkinga kube ukuthi ngize nivumele ngene endlini bekumele sime emnyango siyikhuluma emnyango lento ume noba emnyango cha phela ngithi bafethu ngenani because ngisafuna ukuthi eyami futhi ngobe ngazi yabo cha mina ngibuza ukuthi ume noba emnyango cha phela bengizonimisa emnyango waphela vele umise uba wena cha mina ngishilo ukuthi ngikanjani la mfethu lalela la yasikakaphakamisa umoya uzosibona uma sesiwuphakamisile umoya yes kululeka relaxa wena lalela-ke mfethu le ndlu le sirenta sobabe noKhabazela sorry kancane ivolume lalela la mfethu lalela la angifuni ukuphinde ngichazele into engizokuchazelayo le ndlu before ivulwa yavulwa ngemali kababa umkhize oya you understand angabuzwa and irent yokuqala eyavula le ndlu imali kababa umkhize wena wafika ngemumva kwababa umkhize you understand so wena ayikho into ozoyisho ubaba umkhize azoyisho ngoba ngisho umastende wakuleli uyamazi ubaba umkhize
Khuluma ukuthini wena? Kabazela. And udadewabo kasisi omdala uyamazi baba uMkhize. Shothi inkinga inami engifike kamuva. Cha, wena uhlangene nale ndaba. Ayinayo ngisho nanawe inkinga. Ayifuni, ayichuma ikhasi nawe le ndaba. Ingakho And ungayingeni. mana bapha yabona. Ngoba uma ingene uzothelwa amathonsi abanzi. Yabona bapha njengoba ngisho ukuthi kuze ngingangeni mina enkingeni. Ngicela ukuthi nibuye. Ima-ke mfethu musu ngibele ngiyalibeka uyalibeka. Umuthi kuze ungangene enkingeni iziphi inkinga ozongena zona. Akungichazele inkinga ozongena zona. Uzenhle mase kuzenhle la sekuclean endlini ekubene eshiya umuntu. That's why ngithi mina kuze ngizoba right nani nibe right. Ngicela ukuthi nibuye mase kukhona uzeni. Nikwazi ukuthi nithathe izinto zenu. Nikwazi ukuthi Ngeke sikwazi ukwenza lokho. Shuthi sizohlala sonke la sesisilinde ukuthi buye Uhlale noma so njengoba senzile phela. Sami ngizothatha impahla zami. Endlini yami bese siyaza. mase siphinde siyabuya futhi solanda imali. Bana babugcwaba ngicela athi mhlawumbe uyilethe impahla wayekhona uzeni. Yebo. Kwenza kanjani uthi uyithathe engasethandwa? Kwafanele ngifonele. Ngifonela. La inamba yashiwa la. Uma ukuthi mhlawumbe unenkinga yefoni ungathini? Nosisi wakho unayifoni. Inkinga phela wena omningi ukuhlanganisene noZeni hayi nosisi wakho. Wekhona ngalelo langa. Wathi Kodwa umuntu wamukela impahla ngeloZeni. ya uzinto ngalelo langa sesifuna wekhona. Ingakho kabazela ngithi mina ngingcono. Ngicela ukuthi nibuye mase ukhona noZeni. Ngeke izinto Mfethu ngeke yenzeke. Yabona into eyishona. Ngeke yenzeke lento eyishona. yini engakenzeki. Angiphumqamba manga nama ngivuna. Yini ngempethu yazi Ukuthi ngehle. lalela la. Lalela la mfethu. Lalela la. Awusinde iqase empindayo yazi. Lutho awungona. Mina ngicela ukutshela one thing. Kulezi impahla seyithatha. Uyathanda awuthandi seyithatha. Baphethe ngiyana. Ufana nempahla zami. Cha ngisho ukuthi ngala nempahla zakho. Ungayithola mase buye. Baba Mkhize. Asisukume. Yebo, wasithathele imali ngoku eqala. Abaphethe ngeke, baphethe ngeke. Ima mfethu. Baphethe no. Na umkhophu bo babe. Lalela la. Hayi uthi yana. Lalela baba. Baba. Uzothinteka uma uyisilimi yazi. Uzothinteka uma uyisilimi. Awuphumle impahla zami. Yiphi indlela eright? Indlela erathi uthi nilindele uzinto abaphethe kuyo. Mina ngeke ngisiwale baphethe emawodi ngizolwela into engazazi la ekubeni yabo sengagaqela manje wena. Sengathi ngisiwale ngizokwenza ubugebengu. Mase fika la sephana nabangani bakhe uzothi sowala phela qhule impahla lami. Yabo. Ezami Mina impahla amawodi baphethe niyakwazi ukuthi mhlambe nihloniphe lento eyisho ngiyacela hayi la. Ngicela ukuthi nilindele uzinhle abuye. Khona sokwazi ukuthi sonke sibe kahle. ngeke izenzeke lonto. Cha kabazela ngiyacela ngoba waye khona uyilethe nani vumelene angiphikile Ngikuchazela ukuthi sakhuluma dadewabo kufanele bengifonele impahla zami ngiyithatha. ake sithi uzokufonela mhlawumbe masebuyile Asisebenzi Yonto isasebenzi sisadlula leso sisadlula isikhathi sokukhuluma. Isikhathi sadlula kwethu. Hayi bengithi uyalwa nami. Uyalwa yini mfethu? Ngiyahamba. Manje. Mina ngiyahamba. Yeah. Bheka lapha kumkhize, bheka lapha ngaphandle. hayi khabazela Ngiyahamba mina ngibeke impahla zami ngaphandle. ngoba manje ukhabazela ibhansa lakhe engibhalile Awunalutho wena impahla zami. Ngiyahamba. Uthi baba kumkhize awunalutho. khabazela baba Thina baba, ngeke sikwenze baphethe msana ukwenza leyo nto baphethe msana ukwenza leyo sina sokukhombisa ukuthi siyenziswa. Thatha impahla. nami ngiyinsize kodwa angenzi ngalendlela enenzakho akusebona umsizo lo Ushuthi umuntombazane lo cha kubona umuntu Uyalona. hayi ngoba ngilapha Uyalona. Uyalona. Yabo mbeke kwasuka mina la uzonyathelela. hayi ngeke bafethu malini Ngihamba phela. Ngoba manje Hayi baba mkhize ufuna uyiqoqa nje kahle i-DVD yonke. Iphelele. kodwa senendlela erayithi Yiphi indlela eright? Uyiqoqa nje kahle i-DVD ne-app yakhona samba nayo.
kamnandi. ukuthi siyahamba vele efike ngapheki ngalutho ngibona ngenza isilingi thatha konke lelo ngibona manje thatha ifeni yami hayi ngeke Ifeni nayo uyithatha phine yakho. Awume mfethu awumiye. Lalela mfethu. Lalela mfethu. hayi Lalela la. Lalela. Uzoqomeka ngekhanda phansi. hayi mfethu angavele kwenzakala asengenza lo wenzakala bamake ningixabanisa nabantu yabukho abazozongihlanganisa nalo muntu uthi bonke bahlukana manje masethatha izinto nje yeniqhatha mina Lalela la baba sizolanda izinto zakhabazela. ngiyaneza ngipikanga nazo asenithathela ngezinye nithathela Cha ayikakapheli sithatha zonke. mfethu ngeke Baba yini naye enye ephumayo. lefeni yaphuma yaphuma lefeni hayi ngeke mfethu yaphuma lefeni Ngumuntu. Ngibamba. Mina ngikubambile ngithi yabo angikubambile mina. Suka mina. Angikubambile mina ngikubambile angikubambile mina. Mina ngikubambile. Dokungibamba mina ngikubambile. Mina ngikubambile. Angimazi wenza. Angikubambile mina. Angimazi ukuthi lezinto ngaphelele asikubambile. Ima babumkhizi. Khomba ke babumkhizi angithi nefridge wathi lakho. lihambe lefriji Okay. hayi qabazela ngeke alindawo Hayi. le ndawo hayi lutho kanjani hayi ngeke mfethu helami nje Usofa lona. owami nayo lesofa yabona nje yabona nje uphuma nayo lesofa Yini wemfethu? Wemfethu. uyalo Ima imiyeke babumkhizi awumiyeke. Manje kuyathandwa ngiyambuka. Babheka kanjalo bengasamthethe, babheka kanjalo. Qoqa yonke into sezisana. Babheka kanjalo, oza bamkhizi. Babheka kanjalo. Oy, ukhaya kanjalo. Oza bamkhizi kom. Babheka kanjalo lo. yabona nje Thandanise nodonga futhi. ungathandi isandla lo yabo Ya. Babheka kanjalo. yazi ufaka ilayisi lona ufuna ngadlili ukuthi kusasa Athandane nodonga lo, jwayela kahle. hamba Amqabuzise udongo ukuze simgcwalisele siyinyoka. Nabamba nalaba mkhulu. Qoqa nje kamnandi sibhekisile. fanele manje Yini yanele? Yabo manje Let's hayi section defridge ke awusama sesiyahamba. asathanda ifriji lami hayi lathengwa yimi lathengwa yimi ifriji qabazela yabona ukuthi mfethu ngizongihlanganisa nalo muntu noma ngizongithatha into ephakathi athi oqala babe ngekho bonke labantu letha lezinto showcase ngiyazi Eh, kodwa kugcina mazolanda izinto kusufana nalabantu we baba. Uyagudluka noma ufuna sikugudluze? hayi Decide into eyodwa. angenza lo wenzana Hayi nawe singakuthatha phela sambe nawe. Nawe asinankinga nje ukuthi sikuthathe sambe nawe. Khuluma. hayi Awucime ifridge mfethu la. Khipha intamo. Nawe siyakuthatha uma kuthi uyakhola sihamba nawe. Sifuna afice kuclean. ngekho lutho Sithatha ngisho nalo sofa lo. Khuleka. Enjaka ozaba oza. into zomuntu ahambe baba Imana awumiyeke simbone ukwenzani. angenzi lutho kodwa nje into zomuntu ahambe Awenzi lutho kanjani? Hayibo. Na umhlola bo. Nangisijwayela kabi lo. Lalela ke baba umkhizi. Asiqhukuleke le fridge. Siqhukula li. Siqhukula nje kahle. Na! Kodwa umkhizi. Imana awumiyeke baba awumiyeke. Wenzani manje? hayi Ima wenzani? mina ngithatha ifriji wena wenzani
Ngiyela le ndlela uzobuya uzenze lo. Ubaba ba Ukabazela. uthini? Konke ezochaza kahle ukuthi izinto Ibo manje bona ngiyazi-ke le awumyeka awugudluke mfethu. Awukoqhubeka lento oyenzayo sibona. hayi ifridge aphumi phela ngaphethe. Thina lalelakhe. Yabo uyazivimba la. Shothi hambe ifridge kusasa Sawukhuluma ngekhanda phansi. Shuthi njalo akakwenzeke kanjalo. Ya bamba mina mina ngithatha ifridge lapha. Eh? Ubamba mina. Ngithatha ifridge lapha. Hey baba ngithembe. Ngiyeke. Ya, akenza kwenzayo yena sabona ukuthi Ba ifridge namba nazo. hamba nathi ifridge. Alinda. And mosa ngiyalikhipha uyalifaka. Hayi alinda. Eh? Oh alinda. Hawu. Angithi uthe wena uzobamba ukhabazela thina Hayi. sithatha ifridge. Abanye akukabazela ifridge lasana. Lalelakhe sekuyaphoqa ukuthi kwa wena siyakuthatha sihamba nawe. Hayi ngeke. Eh? Hayi. Ya sethe Kanti nizoxoxa yonke into leyo. Ngimake lalela mfethu yazini. Mala kabazela. Yazini. Ukulanda lesi. Ngimaka senzeni into elula. Asithathe wena ishiya ifridge. Yeah. Afice wena ungekho. Yeah. Mhlambe lo kangcono. Eh? Mhlambe lo kangcono. Okay. Hayi. Cha wena bambe lo angithi mhlambe ubaqhona. Awu ngikuzwa. Bambe lo. Asambe naye. Angithi uthe ufuna ukuthi asishiye ifridge thathe nasambe. Ulimnyango hamba naye lo. Jola. Usiyakho lo kathi ufunani wena? Hayi. Ima awetha ke. Eh? Hayi. Ufunani kahle kahle? Ufuna yimi uthe ufuna ehambeni nayo Mali. eh Mina ngitsazi. hayi angithi uthe wena ifridge athe sala ifridge sambe nawe Awathenga. sihamba nayo lo joyela kahle Mfake emotweni. Mfake emotweni. hamba nayo joyela sambe unani fridge Mano! Baba! Hayi bona into sale. Nawu usho tipo. Nasi sinawo. Eh? Sini? Simqobe ekhanda phansi, yeah. Simqobe ekhanda phansi. Asimbhaleni. Wona wathi usijwayele, yes. Yes. Yabo. Yes. Thatha ngisimu. Yabo. Awukhethi. Awuchazi senze njani. Chaza. Samba. Village. Sasa. Asante. Yabona uvume kanjani? Ungavalelwa ngale motweni. Uvume kanjani? Uvume kanjani? Miyake sambana. Hayibo. Uvume kanjani? Namhlola bo. Hayibo. Mbambe yena wena. Baba lo muntu nawe hawu. Shaywa kuyaboshe. Bambe ngengqi. Kanjalo ke. Asambela kume nefridge. Bambe kubona icala. Asoke. Bambe kanjalo. Shaye ngokhiya lana yathula situ. Okay bamkezi. Baba, mhlale kanje yabo nje umhleli. Hlale kanjalo. Wena masijwayela ngapi yes? Yes? Uma. Asazana. Masijwayela. Siba bangani. Eh? Yenza nje kamanje. Sack. Baba Mkhize. Siqoqeni lento soyifaka emotweni. Umfethu njengoba embambe kanje nje. Ba trainele lokho. Khululeka. Ambambe 2 hours ala. Ona sisithatha siqoqe lokho sisondeze lapha emotweni. Ba.
Woza baba. Samba la vamos Sambe. Sabuya lapho mfana. Wenza kwenzana lapho. Begela. Baba. Yini manje ubale la? Yini? Emphezulu kwenzana? Yini ma? Ngothatha lo. Engubo zami futhi. Ingozi baba, awumanyeke lo, awubaye. Awuthuli. Baba kantona. Awukuthuli abaye. Yebo fana mbambe ngofasa uzosana. Mbambe ngofasa. Ima baba. Baba, umyeke ugcwaba. Ngeke ngimile. Woza ugcwaba. Akala lutho lo. Woza. Akala lutho. Basa baphuma nengubo zakho. Wena hayi woza. Ima. Babe bo. Baba lo. Ima baba. Ima phele. Kantona ufunani? Asambeni bafethu shiya lo muntu. Ima mfethu. Yefethu kahle. Ima ba. Lale. Kama tena. Una lutho. Mama ukothe Baba, awufai nokhile la ngaphandle. Nange sibamba. Mie. Ewe, kahle we. Wena bonke uzokushaya. ngavela ngishaya. Ayi. Man. Ukhona. Yebo. Bambe ngofana. Mabe. Usefa ukile la. Bambe wena mbona. Hata zami. Oje. Komzeka nephansi. Bambe ngofana. Ushiye kanje. Sai. Ngofike mpiko lo sitwa. Ya. Ntombi yakhe ufike. Ikuvulele. Sai. Asatha baba sambeni. Sambe. Bamba ka. Ozana. Dola pona. Sala.